Hawu, Bhungane mfowethu. Sawona ukudla ucingo njani? Hayi ngiyaphila Bhungane njani mfowethu? Hayi yaphileka baba, yaphileka ngezwe wena. Hayi ndodana. Yebo baba. Iyazisa mina. Uhamba kanjani lapha? Hayi yaphileka baba, yaphileka okungatheni mhlonishwa. Ngithi baba nakho lana kuvela udaba oluthile, ngifonela lo mfana walapha phesheya. Muphi wena? Nangi lo ophesheya lapha lo phesha kwezilwandle baba. Muphi? Lo ufuna ukufika kimi nje. Hayi angisho lokho kubomvu lokho abathi umiminem. Ngisho lo omunye ke lo khona lo umbebebe lo wendebe enkulu lo. uJay-Z? Yebo baba, uJay-Z yena lona indoda umkhonyana kalofana wana intombazana lo uBeyoncé lo. uBeyo. Yebo yemnto ingane uBeyo. Umfana uyafona la uyakhala baba uthi lana yena wayeze ukuthi ucela umsize ngembiza ngoba nakhe efuna ingane yomfana. Kuyiqiqi isebemtshela ukuthi yena umithisa amawele. Hawu halala ma. Uyabona ke imbiza yami yasebenza. Cha akakhali baba ukuthi imbizi yasebenza kodwa ukhala ukuthi isisebenze mawala yena ubethe ufuna ingane eyodwa ngasithi namhlanje ubaba wadidwa isilungu akezwanga ukuthi I want one child yena wasevele wenza ukuthi I want child kwaba uyabona weBhungane lo muntu ngamtshela ngathi mina uma ufuna ingane eyodwa imbiza akabe uyiphuza. Uma efuna impilo akabe uyichatha kushuthi wayichatha yena imbiza. Ayi ngathi wenza olukhulu ke baba ngoba phela lo mfana uthi yena imbiza kwakuthiwe ayiphuza ayichathe ngathi wakwenza konke ke baba. Kubuya ke ngoba kufanele athole ingane entathu manje. Ayi baba ngisazi mina imali yami ngiyayifuna ngoba uyangikhweleta kanti angayithethe imali yami. Hawu kanti futhi uma kuwukuthi akafundi sizothumela inkabiza yakho ngoba sengiyayidinga ngiyiphuthuma ayisende ngo-callback. Ayithumele ngo-callback imali? Ngo-callback. Ngizomazisa ke babugudla ucingo. Ngizomazisa baba. Okay. Akakwazi ukuthi nje engadla imali yami kanjalo. Uma into wenza lokho uthumele inkabi zakho. Ithi ngiyakhokhela wena ngoba sengibona wena mina. Ngizomfonela ke baba ngiyabonga. Kulungile ndoda. Ngiyabonga baba.